khona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Ngifuna senze nje enye into nje ihlukile. Ngizothi nje naqeda nje ukuhlabelela. Ngifuna kukikizwe kushaya inqola. Hallelujah. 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 Kunalesi sho ukuthi abasemuva bazoba phambili, abaphambili bazoba semuva. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kunento mama engenzakala abantu bangakatshelwa. Bayasukuma ba understand ukuthi kungena ipresident. Mara manje sisokhona bakaNkulunkulu. Ngoba nayo president uyakhama ubefika kuNkulunkulu. Ayibo singenza into engazizo. Singenza into ehlukile kunalesi yenza manje. Singena.